Egameni likaJesu siyabonga Moya Ngcwele, uNkulunkulu namandla ophilayo, uNkulunkulu ongenaphutha. Siyabonga Baba kuwe ngegama likaJesu. uNkulunkulu Baba, senze kahle singenzile kahle. uNkulunkulu wethu oyingcwele, ingakho njalo suku nosuku siyihlambulula kuwena, siza kuwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Sikunikeza udumo lonke uNkulunkulu lokufanele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, mighty God, konke okwenzeka kule ndawo makuveze ubuNkulunkulu bakho, mawuvele uNkulunkulu wethu namandla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, mighty God, in Jesus' mighty name. Amen. Sibingelela sis Beauty. Manje kumele sithi sis noma sithi mama. Mina umuntu ngibiza ngomama. Mhlambe ngingayi explain kancane leyo nto. Nami ngoba nami kuMoya Ngcwele ngiyabuza. So he's the one who knows my identity. Yeah. So ngisindiswe mina ngiyintombazana ngimncane. Oh yeah. So angikaze ngishade. Ngaze ngakhula. Noma ngase nginabo abantwana abawu2. So nasebandleni nje bengiyintombazane ngiyusisa. So Right, it's a gift. Yeah, okay, yeah. So uma kufika isikhathi la khona ngikhula nami ngiyibona ukuthi ngikhulile noma sengenza umsebenzi wenkosi. Kukhona nabantu abangengingane zami. So bathi uMoya Ngcwele kumina kuyena mina engiyusisi. Kuyena. Okay. So kodwa mina nginayi problem ukuthi ngibiza ngoma noma ngibiza ngosisi. Kuwena, it's up to you because ngikwi level yabantu abadala manje. Yeah. Yabo. So kodwa uNkulunkulu ungithande ngiyusisi. So uyena futhi oyongishintsha amayithanda ukungishintsha. Kodwa as long engakangishintsha uNkulunkulu mina fanele ngizazi njengosisi. Kodwa ke anginayo inkinga kumuntu ongibiza ngomama. Ngoba iage yami ithi ngumama. Usukhulile. Yebo futhi nginabantwana. Ngiyumama. So abantwana bami nje ngase ngithiwa bebancane kakhulu bebawu2. Abayazi enye into ngami. Yabo. So up until nabo baze basindiswe. So ke angikaze ngithi I do. So ngiyacabanga ukuthi nasebandleni ebengikhonza kulona uze uguge nje ube yisalwazi ubizwa ngosisi ebandleni. Kodwa ke manje bangasekho ebandleni ngabuza kuMoya Ngcwele. Wathi cha, kumina yilokhu waba usisi. Ngoba ngikaze ngikunikeza umyeni. Yeah, so ke ile nto ke ngisho ngayo. La benikhonza khona mina wafaka amaduku. Usisi bengalifaki belifakwa Wafaka ngomama. elabashadile. Oh, labashadile. Yeah. For osisi bona bebengawafaka. Hayi bebengawafaki. Okay. So ngambuza futhi uMoya Ngcwele ukuthi ke wathi uMoya Ngcwele mina angizile ukuzoshintsha mina sengaqeda ngawo. Mina ngizokunika umlayezo fanele wadlulise abantu. And futhi ke into khona into revelation kangambulela yona uMoya Ngcwele. Futhi nayo eshokayo. Wangambulela ukuthi mina njengoba ngenza kanjena ngiqala phansi. Ngingena kwi second salvation. Ngizokhuluma imessage ye second salvation. So lokhu kusindiswa kwesibili okwami njengoba sengasindiswa ngaba umntwana kaNkulunkulu ngaphila impilo yami engcwele ngaphila uMoya Ngcwele wangilungisa wayisusa zonke izinto engangifike nazo insindisweni.
ngaba umzalwane ngaze ngazi ngaba kwaba impilo yami. So mayisefike kumina sengena ku second salvation asekho isidingo uma ufunda lapha ukuthi anginalo iBhayibheli eduzane nefoni. So uma ufunda lapha ku Hebrews chapter 9 ufunda last verse ngithi verse 28. Ukhuluma ngokuthi uJesu weza ukuzokwenza insindiso ngenxa yezono. Kodwa i-second salvation uzobe engasezile ngenxa yezono. Izono zabantu asangeni kuzona abasisiwe second salvation. Okay. Kwi-second salvation sizolinda umyeni. So silinde senza like 10 virgins. Sizolinda sizoqokelela amafutha. Ukuthi umyeni wethu asifike sinamafutha. Kodwa thina vele izulu selaqeda ngathi. So abanye baye bangibuzeke enye into ukuthi labantu ke abangakasindiswa okanye abafikayo ensindisweni. Nami bekuthi mabe beba nombuzo abantu bengihamba ngiyobuza kuMoya Engcwele. Athi uMoya Engcwele njengoba wena ngakunika le message. Mina bengumvangeli ke. Bengivangela mina ngithanda kakhulu uvangela. Kodwa wathi uMoya Engcwele not anymore. Sengikhiphile ku-evangelism. Awusalanda izulu. Yabo leli verse lelethu Jesu methuma abafundi bakhe. Uthi hambani nezivini ezilahlekile zaka-Israel. Mina ngithunywe ezivini ezilahlekile zaka-Israel. Ngithunywe ebandleni. Ezivini ezilahlekile zebandla lika Jesu. Yeah. Because njengamanje basaloku bebambe isalvation leyana. Yes. Kanti manje singena ku second salvation. Ku second salvation ke kwenziwani? uJesu uyalideliverisha ibandla. Sizo deliverisha. Okay. Because sikhonza uNkulunkulu iminyaka kanti kunezinto. So ngeke alilanda uJesu ibandla lina lezi zinto. Kunama soul ties, kunama covenants, kune witchcraft, kunezinto eziningi. Esikhonza nazo ezi around impilweni yethu. Ezizokwenza ukuthi uJesu mayelanda ibandla usindwe. Zikusinde. So that is why we need, njengoba sibizelwa kule nkonzo sibizela ku deliverance. Wangitshela futhi uMoya Engcwele wathi yabo njengoba ngikuvusile akuwena wedwa baningi abantu ebazovuswa for ikingdom, not for isonto. So njengoba uzovuswa nento yakho khona bazolandela wena, khona bazolandela abanye ngezinto zabanye. Ezinye izinto noma iziphe ifika zizobe zize kubanikazi bazo. So wena bamba lokho nakho. So ke mina ke njengoba ngisho ukuthi ngithunywe ezivini ezilahlekile zika-Israel. Lo mlayezo olowo uthola during lockdown. Ibona wathola lockdown. Yeah. Sihleli lapha sivaleleke endlini inkosi busy ya communicator. La inkosi ke communicator kumina is because mina kwathi makungena lo 21 days. Ngathi mina lo 21 days ngabtshela abazali abawu2 esisinayo ngathi bazalwane prophecy. Asingeneni ku 21 days fasting. Ngoba ngangiumuntu ongenayo nje ku fasting. So sangena nalabazalwane. Kuhleliwe nje ku lockdown kwenzeka yonke into sifastile. Noma ke ngaqhubeka mina ngaze ngaqeda yabo 21. So kanti ngalesikhathi ngiqeda u21 days uMoya Engcwele uzobe siyakhuluma. Ilapha aqala khona ukukhuluma ukuthi ke lo mbuzo obuza ngoba nganginombuzo ukuthi inkosi kwenzekani emhlabeni angikaze ngiyibone into enje. Singabantwana bakaNkulunkulu we need to hear from you. Wathi uNkulunkulu uzithola impendulo ke hamba ye Cape Town. So ke ilapha engafika khona ngafuna impendulo ngase ngithola lento. I-message yokuqala uMoya Engcwele anginikeza yona wakhuluma ngo-Ephesians chapter 1. Wanginika uDaniel chapter 2 no
verse 43 no verse 44. Wanginika uRevelation chapter 17 verse 12 to 14. So uthi la ku-Ephesians sekufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu uqoqela konke kuKristu. Konke okungokwakhe. Uthi eziqoqelwa kuKristu kufika isikhathi sokuthi yonke imibuso iyaphelelwa. Kuvusa umbuso kaKristu. Uthi ke manje mina ngifuna ibandla lami libe kingdom minded. Sekufika isikhathi. Yabo umfunda uDaniel lapha chapter 2 verse 43. Wangibulela umoya ngcwele into engangayazi. Uthi verse 43. Angithi lapha uDaniel mecacisa leyanto leyesithombe. Laphana uma kufika laphana kuthiwa lapha einyaweni lombuso wokugcina. Umbuso ohlukeneyo ongakwazi ukuhlangana. Owensimbi nombuso wobumba. So njoba lembuso ingafanele ngabe iyahlangana. Uthi ke leyo nto isho into ezokwenziwa amakhosi omhlaba. Uthi amakhosi omhlaba azohlangana. Azokwenza iworld order. Azokwenza amakhosi omhlaba ivumelwano lize lithi lapha kulokhuzana ku NLT lithi bazokwenza intermarriage. So ngalesi sikhathi behlangana benza ivumelwano ngomhlaba. Uthi uNkulunkulu lalela lana ke mina ngikho lapho. Angizange ngisenze leso sivumelwano. Isivumelwano samakhosi asemhlabeni. Uthi ke la ku44 lifika la lithi izinkosi uthi mina as God ngizobe ngenza ikingdom yami. Uthi umbuso wami okuyiwona ongeke uze uphele ozoma kuze kube phakade. Uthi ke now this time isikhathi sokugcwaliseka kwalelizwe. Uthi uma ethi isikhathi sokugcwaliseka kwalelizwe uthi ngifuna ibandla lami abami. Uthi laba bami uthi ngifuna basuke ku43. Basuke kwifocus yokuthi umhlaba wenzani. Kodwa babuye bafocus mina as God ukuthi ngenzani mina ngiku44. I am building my kingdom. So usufunda lapha ku Revelation chapter 17 yes verse 12 kuvela ukuthi kuzoba namakhosi awu10. There are the 10 kings azovuka lawo makhosi emhlabeni uma evuswa. It's in the book of Daniel. Oh yes. Chapter 2. Yes, okay. Yeah, verse 43 no verse 44. Okay. Ngaqhubeka ma. Kade ufuna uyinotha lapha phansi. So uma esekhuluma ke uthi ke njengoba ngithi mina landa ibandla lami ngilifuna kwipresence yami ngifuna ukusebenza nalo. Lisusa ifocus ezintweni zomhlaba ukuthi emhlabeni kwenziwani. So andimongcwela ngitshela ukuthi njengamanje njengoba ibandla uSathane uyaliconfuse. Ulenza ibandla liqabane lodwa. Bangayenzi lento uNkulunkulu athi abayenze yokuthi ibandla manje isikhathi sokuthi lihlangane. Lihlangane livumelane nalo ngekingdom kaNkulunkulu lithandane ngoba phela ibandla ayikho into asifuna kuyona uNkulunkulu ukuthi sibe semthandazweni futhi sikhule kwilevel yomthandazo futhi umoya ingcwele akwazi ukukhuluma kwilevel yomthandazo kubazalwane besemthandazweni because uthi kwikingdom yakhe there is no teacher no apostle no man but kwikingdom yakhe only the Holy Spirit is the governor. Holy Spirit kuphela unikiwe chance yakhe isikhathi sakhe sokuthi azikhulumele yena kubazalwane because mina le position engikuyona umoya ingcwele uzikhulumele yena wangise Cape Town ufuna ukwenza kanjalo nakwabanye because uzothola ukuthi umuntu ubusy wenza ibandla nje uhlele eThekwini nebandla
kanti uNkulunkulu umbizele eGoli. Yabo aka move kanti uNkulunkulu azange asho ukuthi akuhlale kwakhiwa amasonto. Very true. Uthe uNkulunkulu uthe uJesu akuhanjwe. Uthe hambani. Very true. Manje bahlala ndawonye abantu bakha amabandla abeseyaceba lapho aphelele akhe umbuso wakhe egcina sekungesono kaNkulunkulu sebo wakhe. Yabo kanti uNkulunkulu manje usafuna uvuso wakhe ke manje yaphela imibuso yabantu. So abazongena kulombuso kaNkulunkulu abantu abazozidela badele yonke into. Because umuza kuyilokhuzana njengoba ngikhuluma nge-second salvation you need to repent. Mina ngirepentile mina break ama covenant all these years njengoba kade ngithi from 2020 ngihlela ipresence kaNkulunkulu. Ngibreak ama covenant ngivuma ngisho izono zezinto ebengiyifundisa abantu ngicabanga ukuthi zi right. Nama covenant yesonto ubreak everything. Indlela yezinto zenzile uhlala kwi present for you ukuthi Holy Spirit aqale to walk with you if ubizela ukusebenza. So lapho ke uma esihamba nawe useneshow ukuthi kusebenza yena. Because urepentile kulezi izinto besizenza esontweni. Sikhonze esontweni si pretend noma ngaba sifunani kodwa sizoworship uNkulunkulu sizondana siqamba amanga sinikezelane ngeworship. Umoya ngcwele akahlala endaweni enjalo. That is why ethi uNkulunkulu uma ufuna phuma uhlale kwi presence yakhe. Ube semthandazweni then he will deliver you. Mina uma ngakutshela mina deliverance yami uNkulunkulu ungideliverishile sengimzala nomdala. Uyazi ukuthi mina this year bengiyodiliza indlu engayaka ngingakasindiswa ngemali wrong. Ipresence kaNkulunkulu. Ayithi bengishumayela ngenza konke lokho. Kodwa nayi indlu yeCalvary. So uma ngingabeka nje ngisale sengiyibeka lento yendlu because inkosi engathi ngasisiza ngesikhathi. Kahle ngisi ngoba manje usuyithintile enqondeni yami yangihlupha ukuthi since uyidlula kuyona engathi nayo ngasi vezela naye ukuthi kanjani. Yeah. So indaba yeCalvary ngingakasindiswa ngake ngathola umsebenzi. Ngathini ukuthola kwami umsebenzi ngaqale nje ngahlupheka nje nganenhlupheko nje eningi nginabantwana abawu2 abancane ngingazi ukuthi ngisizwa yini ngani futhi nasekhaya singenayo nobaba background nje sibaningi ekhaya umaye esikhulisa kanzima. And then ke uma wami wayekholelwa kakhulu emadlozini ekholelwa kakhulu ekuhlabeni inyanga sasiphila impilo ukuthi nje siyahlola kuphilwa kanjalo. And then into yenzeka ke kwashona umfowethu waye engilama. So mayishona lo mfowethu sasi close kakhulu naye. Mayishona umfowethu ngase ngiyaphupha emva koshona kwakhe. Kwafika ngephupho kwangathi ngibona yena. Mangibona yena umfowethu abese angakhuluma into eningi anginike isikhwama nje yebo izikhwama zendwangu zasebank esinemali sigcwele imali. Anginikeze lesi sikhwama ngisithathe ngijabule. While ngijabule yabo ngijabule ukuthi sekuyaphela ukuhlupheka. Uma ngenza njalo ngixoxela uma awuma naliphuphe kanje awajabula uma uthi hey ngempela uma wayekholeshisa impepho ashisa impepho abonge idlozi ukuthi izongipha imali nangempela kuphilanga ngisho isonto ngathinta umngani wami sasi close nje siyabangana ezweni wangithinta wathi mngani wami naku umsebenzisi awungijabule ngihambe isegarage mangifika kuleli garage athi mngani wami uzoqala umsebenzi namhlanje ngithe garage petrol la petrol sizosebenza kwilokhuzana kwi computer ka petrol emali. So base bethi sifuna ukuthi kungene umuntu esimaziyo ngoba la siyathatha. So asimfuna umuntu ongeza ukuthatha. So ke ngibize wena mngani wami ukuthi sizothatha nawe ngoba sishintsha ama shift. Hayi nangempela ke nami ke kwaqala lapho kwaphela ukuhlupheka ngoba first day
ngaphuma nemali yami nami ngaphuma nalo isaka lami leli engangilibona embonweni. Hayi kwaqala kwaphela ukuhlupheka. Hayi ke ngabusa uyazi uma uthola imali usemncane ukuthi wenze njani. Hayi ke kwavuka imigroove kwavuka yonke into. Ngaba nabangani abaningi ngakha ke ekhaya. Ngakha indle enkulu enhle ebackroom ngabiya ngeconcrete ngeconcrete fence ngenza ngashaya isitubhu egcekeni kwaba kuhle ekhaya kwaba yikhaya kwafudumala ngondla ekhaya ngaphila ngale mali ngaphila ngenza yonke into. So ke emva kwalokho angithi ngalesikhathi ke sengenza ngiphila kanje uyafika uyacela izinto ucela imisebenzi ngiyahlaba. Uma uyahlaba siyahlaba ekhaya kumnandi ngiyahlatshwa nje imisebenzi. Kwafika lawa phela umsebenzi. Umsebenzi ke uphela kanjani babona ukuthi zampimpwa ukuthi siyathatha kodwa kwangabonakala ukuthi sithatha kanjani laphela. So ke ngahlupheka ke emva kwalokho manje kwabuya ukuhlupheka maqhubeka isikhathi. Abuye ukuhlupheka ngisayitholi le yamala ngithi impilo iyashintsha manje. So ngahlupheka ngaze ngagula. Uma usuhlupheka ke kufika nokugula. Ngagula. Uma ngigula ngiphathwa iqolo, ngiphathwa imilenze ikhathale ngingasakwazi ukuhamba ibanga elide. Okay. Mangikhathala iqolo uma ngiya endlini encane. Kuvele kungasaphumi lokho kufanele ngabe kuyaphuma ngingasakwenzi kodwa sekuba igazi nje ngemuva kuzigazi. Hayi kubonakala ukuthi hayibo into yakhuluma aze angithatha ngise kumthandazi. Mayesifika kumthandazi lo mthandazi athi nginabantu abadala. So kufanele ngiyowenza amagobongo. Okay. Abese siyalela futhi the same time asiyalele inyanga. Ana ngempela ke bangithathe kuma nobhuti wami bangise kuleyo nyanga. Masifika kuleyo nyanga inyanga isho nayo ukuthi nginabantu abadala nginedlozi ngihleziwe idlozi. So bese ke ithi inyanga fanele senze umsebenzi because basafuna ukuthi bafuna ngenze umsebenzi. Ekuthola thina imali ayisekho ukuthi senze lo msebenzi. Okay. Bese ethi hayi ngoba imali ayikho ke uzothatha impepho ushisa impepho nizame imali nithembisa ukuthi nizowenza umsebenzi mase khona imali. Abese nginikeza ke umuthi obomvu nomuthi omhlophe athi ngizogquma ngalomuthi ngiphalaze. Hayi ngihambe ke nalemithi uma ngifika ekhaya umashisa impepho nangempela ngivele ngiphile kunqamuke konke ngiphile liphela iqolo ngiqhubeke nalento. Hayi ngiqhubeke nalento sengihlele ekhaya. Manje lezi zinto sezingenza vele mina sengumuntu ongasakuthandi vele ukugroove ngisabathanda abangani. Yabona nokujola sengiyeza ukuthi sengikhathela ngisafuna ukujola. Yabo impilo yomhlaba ngikhathele nje ngisayifuna. Yabo makuthiwa nina nikhatheleyo izani ngeniphumuza hayi mina ngangikhathela ngiqamba amanga. Ngikhathele lempilo ngiyayigulela yabo sengihlalele endlini. Hayi bese kufika omunye umngani wami vele abangani ngisabafuna. Afike ngivele ngicikeke nje sangena egateini na angimazi uzofunani lona. Emefika athuthi akhulume indaba ukuthi hayi ngiyacela osambeni nje khona nje abanye abantu abasha nje abakhuluma kahle kanjani ngoNkulunkulu. Ngithi mina yibo usulahlekelwe ulayini ngaleyo ndlela ukuthi wena usuchazwa abantu abakhuluma ngoNkulunkulu yabo. So ngendlela engangiyona. So ngeke ngize ngiqhubeke ke lapho kakhulu ngifuna ukuveza le. Okay. So uma ke ngase ngithola ukusindiswa at the same time ngathola ukusindiswa lapho ngasindiswa. Ekusindisweni kwami ngakhohlwa nanokuthi khona into engangizoyenza ngahlanyiswa ivangeli indlela elangithatha ngamandla ngayo. Ngoba mina ngisho ukushunyayezwa angishunyayezwanga.
ngabanjwa amandla nje kaMoya Engcwele ngasindiswa. So ngoyichaza ngelanga sekunesikhathi. So ke manje uma ngenze kanjalo ke ngasindiswa. So kwi presence ke la kaNkuluNkulu kwenzeka last year. Last year ngiqale ngihlushwe ukuphupha abantu asebashona basekhaya. Ngihleli kwi presence engibaphuphe ingihluphe lento ngithandaza ngingene kuma fasting ngilwa nento ukuthi ngiphupha abantu abangasekho ingicasula lento kodwa kakhulu ngihlushwa umoya ozenza uma wami osiwashona ingiphathe kabuhlungu lento ingiphathe ngilwe lo moya unenkani awufuna ukuphela ngiyathandaza la ngiyafasta ngenza yonke into kuse kusuka uMoya Engcwele wakhuluma kumina wathi uMoya Engcwele njengoba nje angangishumayela ke egroupini ngibhizi egroupini ngishumayela ngempela athi uMoya Engcwele yabo njengoba ulokubona lo moya ngapha uyashumayela wathi uzokuntshontsha lo moya ube umprofeti wamanga ufuna ukwenza umprofeti wamanga yo ingiwarishe lento ayibelesela uMoya Engcwele yabo uzoprofeta izinto ezingekho lo moya ufuna ukukwenza wena usebenzele wona manje Nkosi ngizodila kanjani nalento ngidige ngizama ukudila nalento abesethi uMoya Engcwele yabo njengoba wena wakha leyandlu wayakha lapha ekhaya uyabakweleta abantu abangasekho ngoba wayakhiswa umuntu ongasekho so manje bayakufuna ubuye back cabanga emva kwesikhathi esingana ngisindisiwe bese nginabani yabo manje ngina 31 years ngisindisiwe ngo 21 last year beku 2024 bengina 30 years ngisindisiwe 30 years ngisindisiwe nyaka wonke ngihlushwa ama spirits or spirit of death sure so manje how to deal with this ngiyathandaza ngenza yonke into ngishintsha imithandazo ngiyathandaza ngiyadiga ngiyathandaza ayenzeki lento hayi baloku befikile labantu abangasekho ke ngibaphuphe bonke bengikakile ekhaya hayi kuthe la esuka uMoya Engcwele sengitshela ukuthi ke wayiphiwa ibona le yandlu yabakweleta so you must deal with it so kanti ke wena Dlamini le lokhuzana ileyanto ngangiyazi ngisanda kusindisa ukuthi ifanele ngidile nayo manje kwasho ukuthi yindle eyakhiwe inkulu isolid anginamali kufanele nayo uma ngidiliza mhlambe ngifuna ugandaganda ngifuna ukukhokhela ngiphinde ngikhokhe imali ay ngithi ngihambe ngiye enkonzweni ngifike ngihlambuluke batshela obaba mhlambe ngizwe obaba bathi ngibatshela bathi hey bithi ngoba awunayo imali iyeke le yanto uNkulunkulu uyazi ukuthi ususindisiwe mhlambe ke ngiduduzeke manje ngoba ngimuntu ofastayo mina mangifastile mhlambe 21 days isiyabuye lento ibuye ngamandla ngiphinde ngiye komunye umuntu ngihlambuluke ashinto eyodwa umuntu ngigcina sengiyiyeka lento yabo ngagcina sengicasual nje ngayo so nakho kuMoya Engcwele ke eseyikhuluma ukuthi ke kufanele ngidile naye ngiyamkweleta uSathane angikwazi ukwenza lento ngikweleta uSathane hayi nangempela ke ngikhala Inkosi namanje nje phela nginayo imali ukuthi ngenze le yanto athi uMoya Engcwele angithi uyakholwa sebenzisa ifaith yami ke ithini ke isimine kufanele ngoba ngiqala ngangiye ngithi mina anginayo imali ngiphele lapho ngiya kubantu abathi ngoba unayo imali ngiphele lapho so manje fanele ngisimali izoba khona nginqoma ukuthi ngizoyenza nini lento ngenza kanjalo nganqoma ngathi Inkosi ngiyayenza lento ngoDecember last year ngathi ngoDecember ngeke ngiyayenza lento imali izoqhamuka imali ngahlela ngenza izinhlelo ngaqala ngakhipha ubufakazi ngayo ngafakaza ngayo ngakhipha ubufakazi nginikeza abantu ubufakazi ngayo ngafakaza ngathi futhi ngiyayidiliza akunamuntu phakathi akunamuntu phakathi abahlala phakathi endlini
endlini kwakade kuhlala umfana wami. So kwakade kuhlala umfana wami. Sengidlala naye manje. Phela mawenza ifade awubheki ukuthi awubheki ukuthi kuzolunga kanjani. So ke ngathi nje Nkosi ngiyayenza lento, ngiyayenza. Hayi nangampela uNkulunkulu wavele ngoDisemba kwangenzeka ngoDisemba kwangangathola imali ngoDisemba. Wathi uphela uDisemba kwase kunesamba uNkulunkulu wasithi qi. Wow. Ngathi ayi yabo la i-test angisakwenza ubunye Nkosi. Ngathi ngiyokwenza le nto. Ngayenza ngahamba ngayoyenza lento. Ngaspenda almost 20,000 ukubhidliza lendlu. Busy la lendlu mase ngibhidliza abantu ababhidlizayo abathutha iraffle ngoba iraffle yayingakanani iraffle yaba amalodi awu7 ilodi iyinye yayisi 750 so umsebenzi umkhulu ngiqasha abantu ngiholela abantu ngahlala eThekwini ngakwenza umoya ngcwele sengimisile 8 months ngasashumayela ethi cha ngeke ushumayela unje ngayeka ngangasashumayela ngabatshela abazalwane bami ngathi bazalwane kusalungiswa mina ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulume mina ngisangcolile so ke ngayenza ke leyo nkonzo ke ngayiphelelisa ke ngikhumbula ngoba ngathi ngithi ngiyaqala ka Facebook umoya ngcwele wathi uzoshumayela kanjani unje ku Facebook lapho ngangithi mangishumayela ngivele ngibe nefear ngisaba abantu ngathi ngibona wonke umuntu yabo uyabona ukuthi umoya wefear lo enganginawo wawufakwa yilo moya engisana kwakufanele ngidile naleyanto so ke wangibulela kumoya ngcwele ukuthi kapha aba prophet bamanga bavela kanjalo sometimes basuke bengaqondile ukuba aba prophet bamanga kodwa izinto ukuthi abayiniki isikhathi sokuthi bahlale noNkulunkulu aveze lezi zinto ngoba izinto ziyavela sewuhambe kakhulu noNkulunkulu sewune ministry so ukuhlala kwipresence kaNkulunkulu kwenza ukuthi kube khona izinto umoya ngcwele ayivezayo ezizokuntshontsha yabo so that is why kwande abantu abasakuhlaleki ngaphandle komuntu akuhlaleki ngaphandle komuntu wesifazana akuhlaleki ngaphandle komuntu wesilisa yabo so ileyo nto eyandise lokho because lezi zinto lezi kufanele siyibreak zizo lezi ezidala nezinkanuko ezidala everything nokuthanda imali kubantu bazi ukuthi ukukhonza uNkulunkulu imali ivangeli liyathengiswa because izwi likhona mos iqiniso likhona ezwini bayalazi izwi kodwa manje mase banje umoya izwi yali-ignore madoda ngoba yena kahluba nje umoya so ke bazalwane njengoba lishizwe lenkosi lithi asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nembuso namandla yabo so ke ngiqhubeke nale ndaba yami yale revelation ke athi kumoya engcwele ke njengamanje asengikhothela no Revelations 17 verse 12 la kuthiwa kunamakhosi ayishumi azovuka emhlabeni enzi iwona lawa azovuswa enzi ivumelwano lithi iBhayibheli azonikwa ukubusa okwesikhashana so ngalesikhathi enikwa ukubusa kwesikhashana iwona azodayisa udrago umhlaba iwona avumelane ngokuthi umhlaba uthengiswe kudrago so ke uthi kuJesu lapha ku verse 14 uthi this is lenkosi ke kodwa iwundlu liyobanqoba ngoba liyinkosi yamakhosi likanye nabakhethiweyo abathembekile kushiwo laba ke abazothembeka ke bayoma esikhaleni bavume barepente bese behamba nomoya oyingcwele kulungiswa ikingdom njengamanje noma abantu bakhuluma ngokubuya kaJesu ngapha nangapha all over kodwa abayinote le ukuthi uJesu mayebuya
isipho isimo kufanele umzalwane abekusona Yeah. abayiqaphelile leyo nto kanti abazalwane bona qobo kufanele basindiswe kabusha. Ungathi ngino 40 years ngisina ngaqaliswa phansi mina. Uma ngingasho mina manje ngithi ngino 4 years ngisindisiwe mhlambe ngoba ngarepenta kule salvation lokuqala. Indlela engimkhonze ngayo uNkulunkulu nezinto engiyifundisiwe Eish nami madoda. ezirong ezi-unbiblical. Eish. Yabo. So aveze futhi umoya ngcwele nendaba ama-Hebrews akhuluma kakhulu. Ama-Hebrews akhuluma kakhulu ngezinto ze-kingdom. Angifundisene umoya ngcwele ukuthi kuyavela izinto eziningi even amaphasika lawa even ishumi lezi kuyavela ukuthi asisekho isidingo salezo zinto uma ufunda kahle ama-Hebrews. Umoya ngcwele ukuthi umoya ngcwele ke mekufaka into uyibeka kabuhlungu kuwena uzizwe ukhale kwi-presence ukhale yabo wayethi methi laba abakhokha ishumi baphika umsebenzi ngoba umfunda uHebrews chapter 7 lokhuluma indaba kaMelchizedek ukuthi okweshumi kwakungasakhishwa kubaLevi because uJesu wathatha over okweshumi. If you go back ukuthi what exactly Jesus is saying about okweshumi okweminikelo. Yeah. Mubuyela laphana uJesu ukhuluma kakhulu ngeminikelo yabampofu. Akakhuluma uJesu ngeminikelo yabafundisi. uJesu uma esekhuluma ngabathumayo uthi hamba uye emzini ungaphathi lutho. Eish. Mina ngenza njalo mina. Ngiphathanga lutho. Ufika ungena emzini ongena kona. Uma bekumukela hlala nabo nokuthula kwakho. Uma bekungakumeli phuma uhamba uvuna omunye umuzi. Uthi udle lokho abakudlayo noma ngabe yini abayidlayo. Yeah. Akasho ukuthi biza umnikelo. Yeah. Uthi njengoba udla isisebenzi sifanele inkokhelo yaso. So udla ngoba wena uyisisebenzi iyona ndlela ohola ngayo. Yabo. So ayibuyisa umoya ngcwele futhi nginendaba omnikelo uma ekhuluma ngomnikelo kaPaul iminikelo le eminyaka ekhuluma ngayo kakhulu uPaul ngoba akakhulumanga futhi ngokweshumi uPaul. Okay. Leminikelo ayinikela yayinhle kwi-structure sebandla but uPaul wayoshumayela imessage ye-kingdom emabandleni. Efuna abantu babe kingdom minded abantu babe religious kakhulu. That is why wayekhuluma uPaul ezwakala ukukhuluma kubantu besonto. Kodwa uzama ukuguqula nje wayethi ingqondo zabo ziguqulwe yenziwe ingqondo ibe yintsha. Yeah, because babe emasontweni ingqondo ingaguquliwe. So ke manje ke kubuyelwa ke entweni uJesu ayibekile nemnikelo futhi. Yabo njengoba mina nginikelelwa abazalwane. Angimceli mina umzalwane ukuthi anginikelele. Angiubizi futhi umnikelo. Ibona abaziyo. Ngoba nabo sebeyakhuluma nomoya engcwele. Uyabatshela ukuthi ubeauty udinga ukuthi Dinga imali ethile. yabo. Ngisho noma ngihamba njengoba ngize la mina bangibhukhela benze yonke into bona. Bangenzela banginike yonke iprovision yami. Ngize ngibone neprovision engayilindele evela kuNkulunkulu mangiye emsebenzini kaNkulunkulu. Ngingazange ngqongqoze kubani ngithi ngicela imali ngihambe ngikhonga kubantu. Because lokho kuzofaka ivangeli lami ehlazweni. Ngiprotect into ekumina. Ngokuthi ngiyaneliswa elokho uNkulunkulu anginikeza kona. Ezakhona. uNkulunkulu ufuna ifaith kubantu abathunywa uyena. Mina laphana eCape Town ngiyarentelwa. Ekhaya ngayibhidliza indlu yami ngoba nginefaith. Your big house oyishaya phansi. Ngayibhidliza ngobani yayirong. Yayingcolisa. Yayingamglorify uNkulunkulu. So ngeke ngihambe nomoya engcwele kunento kaSathane kumina. So ke manje njengoba ngihleli laphana
lithi izwi lenkosi laphana kumaHebheru malikhuluma ngamaqhawe enkolo, ama-heroes of faith. Lithi izithembiso bayithakasela zikuphi, Eish madad. kodwa bakholwa baba njengezihambi nabafokazi emhlabeni. Bazi ukuthi thina sibona abala bebheka izwe elizayo abaya kulona phambili. So abantu abanomoya ingcwele bathi bekholwa babuka leliya lizwe ngoba umoya ingcwele akakubukisa enye into. Umoya ingcwele ukubukisa leliya izwe yakulona. Where are you going? So if ukuthi yena sizothathwa yi-rapture, i-rapture is the Holy Spirit mawuthi uzohlwithwa. Ukuhamba nomoya ingcwele, umoya ingcwele fanele ithathe ingqondo yakhe ayithumbe. Avala amehlo enyama. Yama usathana ubathumba kanjani abantu? Abantu benza into yasathane bathunjiwe. noNkulunkulu ufuna ukuthumba bakhe. Eish. We need to avail ourselves ukuthi uNkulunkulu asithumbe. Yes. Uma uthi uhamba noNkulunkulu akona ukukhuluma kakhulu lokutshela abantu don't do this, do this. Kodwa ukuhamba noNkulunkulu thunjwa. Ungasababoni nabantu ukuthi ba-wrong benzani. Yeah. Kodwa wena uthunjwe ubheka izwe lizayo loyakulona ngefaith. Asinamuzi omileyo siwakhile la emhlabeni. Kodwa siyihambi. Sizobeka lento esiyibekayo. We are going. So ke ileyo nto ke izinto mina engingazisho ngomoya ingcwele ukuthi ufuna ibandla libe kuphi. Abantwana bakhe ufuna babe kuphi. Njengamanje isikhathi sani lesi. Ngikhumbula nje ngizophuma ebandleni wangibonisa umoya ingcwele ngafika ebandleni lami ngithi ngaphupha ngathi ngifike ebandleni ngigqoke kahle i-uniform yekhwaya ngoba ngangikule khwaya ngiphupha ngathi ngifika kahle mangifika ngize enkonzweni ngifika njengomuntu engathi ngilate. Okay. Ngifika ama-elder amphandle nabazalwane bakumiwe phandle ngithi hayibo kanti inkonzo iqala nini bazalwane namaphandle kanti inkonzo iqala nini. Bathi baba hey silahlekelwe isikhathi wonke umuntu akazi isikhathi sini manje sibona sizoqala kanjani isikhathi silahlekile. What? Yabo so mase ichaza umoya ingcwele ungitshela ukuthi ebandleni emasontweni balahlekelwe isikhathi bayakhonza kodwa abazi ukuthi isikhathi sini. Yabona ke so kufunakala abantu abazobamba iwashi lika Jehova. Yeah. Bakholwe bebambe iwashi. Bangabambi into eziningi abazalwane. Ziningi izinto eziningi ezikhishwa uSathane. Ziningi uyikhiphe ebandleni futhi zihaliselwa thina. Ziyajoyinwa zona lezi edlamini lezi ezikhuphula imali. Abantu bafuna nemali eningi. Bafuna uba nemali eningi. Impilo esheshayo. Yeah, nempilo esheshayo bafuna i-provision eningi yokwenza into eziningi. Kodwa bakwenzi lokhu uNkulunkulu akushiya. Abakwenzi noma efuna imali eningi uthola ukuthi akanikeli futhi. Yeah. Kwi-kingdom akanikeli. Kunabantu abaningi abahlupheka abalambile emhlabeni. Kunabafundisi ekuthiwa the richest pastor. How can be kube khona i-richest pastor kunabantu abahlupheka kanje emhlabeni? The richest pastor in South Africa or in the world. Yabo. Yeah. Kwenzeka kanjani kade ngiyayibuza mina kwenzeka kanjani abantu belambile behlupheka la emgwaqeni bese yitradini abantu kuze kusuke uzubone kuhlupheka abantu abangenalutho nabo ubone behambe besiza abanye abantu kodwa kunopastor abathi bayisa abantu ezulwini bayisa bani makhona abantu abanjeyana estradini abalambile bayisa kuyilaba abangenanto ethile engakanani kuyibona abasizayo esontweni afuna umuntu ohluphekayo esontweni akafunani ngibonile mina kwelami isonto afuna umuntu ohluphekayo esontweni winking wisicefe futhi uba nomoya omningi mhlawumbe uhlupheka bacasulwa nayo lokhu kuba umoya kwakho ngoba uyahlupheka. So leyo kweshumi yona into wayitshelwa uNkulunkulu nayo umoya ongcwele directly ukuthi kahle akusindlela ebele ngabe kwenziwa ngade kwenziwa ngakhona. Yeah, indaba yokweshumi ye old covenant okokuqala. So ezikwe old covenant njoba ngithi old covenant ibiyenzeka phansi komthetho uNkulunkulu kubantu vele yabona noJesu uthi umthetho noma ngawugcina wonke ngithi. So uJesu masifika esiphambanweni bazalwane
uyilungisile izinto fike siphambana noJesu wayiqeda izinto wayilungisa njengoba waqala nokweshumi wakuthatha yena ngokuka Melchizedeki so okweshumi bekiyekiyo njengoba ngiye ngachaza mfundisi ukuthi into uma ngabe uNkulunkulu iba wrong uyayiyekela elinde isikhathi se-restoration ukuthi masifika isikhathi se-restoration uzobe sekhuluma kwabathize kwabalalela abavula indlela ukuthi siyaphela-ke manje lento angisayifuni siyaphela manje isikhathi salena and then bese kuba-ke abanenhlanhla yilaba abazwayo mabetshelwa ngoba laba bezwayo ilaba abasuke bevele besondele kuNkulunkulu yabo njengoba noNoah uNoah uyena kuphela wayekwazi ukuzwa uNkulunkulu kodwa wamemezela uNoah ekubantwini kwakufanele bona basizwe ukuthi bezwe kuNoah and then bangasizakala so namanje kusasebenza nje ethi izwayo noJesu elinganisa ngendaba kaNoah ukuthi kuyoba njengasemhleni kaNoah so namanje ke sisesikhathini sabantu abangezwa abathi mina ababambe lokho abakubambayo so ke okweshumi ke kona ke beku right ngoba bekungakafiki restoration kodwa manje usekhulumile uNkulunkulu ukuthi they must stop, they must repent ekutheni bakwenza bese beba kingdom minded mhlawumbe kusipho ukuthi sengaye ukuthi laba abathathayo kweshumi bona bakwenzana I believe ukuthi mhlawumbe bakhona benza right ngokuthola kweshumi benza izinto ezifanele njengokunakekela intandane abafelokazi kanjalo nabampofu phela ukweshumi vele kwaleyo nto uJesu yena wathi akunikelelwe leyo nto nikelelwe abampofu abahluphekayo nabafelokazi boqobo nothi noma imuphi umfelokazi kunikelelwe abafezwe khona abafelokazi abama intercessor la abahlezi befuna uNkulunkulu abangafuni emshado so ke ilokho ke ekufanele kusebenze kweshumi not mina fanele ngithole iprovision ezisebenzisa kaNkulunkulu uNkulunkulu angithintele abantu abami abazonginakekela abalawo khaloni lami izule lababeka ukuthi labo futhi ngiexperienceile leyo nto bakuthanda badlula izingane zakho bakuthanda uyazi uzuthi inkosi ngiyaqala ukuthandwa kanje madoda yabo labo bantu they can die for you labo bantu so ke ngibabonile ngikhuluma ngezinto engiexperienceile ngibabonile bayangithanda bangenzela yonke into abafuni lutho ngami so ke uNkulunkulu ke uyanyuka nama levels omuntu mhlambe nami uma ukuthi usafuna ukunginyusa nale message mhlambe usengangilethela nabanye futhi kodwa yena ubona yena isikhathi ukuthi sengiyabadinga yini abanye yabo abohambo lwabo njengoba sengihlale nabo laba from 2020 up until now yabo khona la nihlanganyela khona asihlanganyeli ndawo masenza ama meetings senza o Zoom meeting online so bahlala ngendaweni ezahlukahlukene noma nabo base Cape Town ezahlukene abanye base Cape Town abanye PE and yabo bahlukene nje so manihlangana online sihlangana online sure hayi impela lena ayijwayelekile kaNkulunkulu ngempela yona ayijwayelekile abantu abaningi abayi-understand so ngiphila kamnandi kakhulu angifuni ukuqamba amanga uNkulunkulu umoya engcwele ngiyamuzwa in everything and ngathi ngiyaqala ukuexperience ukukholwa this time lo 27 years engikholwe before angiwubali yabo ukuthi nje kuphela ngahlukana nezono ngangiphila ngimntwana kaNkulunkulu ngihlukene nezono kodwa ijoy yabo leyo kuhamba noHoly Spirit inejoy ephakathi nokwaneliseka satisfaction ungahaleli izinto lokhalele lokho yabo ngiyengibone nje ngoba ngiyengene mhlambe kwamanye nje namanye ama debates ngibona ukuthi
engathi inhloko yami iba ilikhuni kwabanye Eish. abanye abantu besifazane uma ngisuke ngifundisa ngikhuluma mhlambe sikhuluma ngabantu besifazane ukuthi fanele ube njani. It's because mina indlela mina engihambe ngayo noNkulunkulu ngeze ukuthi kuyahambeka kuyenzeka yabo yekela ukuhlahla kuphela uNkulunkulu akusize kuleyo nto because ayikho into engenzeke kuNkulunkulu Yeah. ayikho because uNkulunkulu if sifuna kakhulu izinto ugcina uNkulunkulu eshoda ngabantu abathembayo uNkulunkulu ufuna abantu abathembayo. Eish. So uma umthemba uNkulunkulu unikela konke kuyena nokuhlahla kwakho nezinto oyifunayo ezidingwa abantu unikela kuyena. True. Yabo abese kwenza yena unelise kungabi nandaba focus kulokho kwakhe. That is why ethi funana umbuso wezulu kuqala nokulunga kwawo. Okunye ke uyena ofanele abone ukuthi do you need it really, do you need this yebo. So ke ngiye ngisho kanjalo ke mina ngiye ngisho kanjalo Eish madoda. yeah. So ke izinto ze kingdom imfundiso zakhona ayifani ze kingdom because I kingdom into yonke into spiritual. So njobe esontweni ake ngisho nje into ezenziwe esontweni izinto ezenziwa physical ziningi esontweni ngoba ngangimbuza phela umoya ngcile okay esontweni ke umuntu mayisindiswa uyafika esontweni fanele umuntu ekudliwa isidlo esontweni kufunakala isidlo kufunakala yabo zonke lezi zinto ezenziwayo ngiyambuza umoya ngcwele esontweni iseyikhundleni yabo ama committee zonke lezi zinto esontweni umoya ngcwele vela kuvezele nje isithombe athi ngibona mina ngiba khona na lapho okuningi nje ayengibulela kona umoya ngcwele ngangifundisa ke nabantu ngoba ngangithatha ngidlulisela abantu wayiqala kubeke kumina kuqala yabo. So ngibuke nami ema committee kwakukhona nembango kubangwa kukuchoose mhlambe kuthiwa mhlambe masiwa siyekho mhlambe icommittee labantu abasha fanele sikhethe umuntu ozoshumayela ubone ukuthi la kunomona makuthiwa kushumayela ubani abantu bafuna ukukhetha lo othandwa yibona Benayo competition. umuntu ongathi uthanda uqinisa ezintweni kaNkulunkulu abamfuni yabo. So zonke lento angibuza umoya ngcwele athi mina ngicabanga ukuthi ngiyahlala entweni enjalo. So zonke lezo zinto ke nanokuthi athi esontweni lalela esontweni kunecala lokuthi uma uhlezi phansi umfundisi eshumayela awukwazi kumphikisa mesho into wrong kodwa udukisa abantu abaningi khona abantu abaningi abangaboni ukuthi wrong lento ayisho. Awukwazi ukuthi umuntu uphakame uthi lento ayikho biblical lento ayisho. Awukwazi ukusho kumfundisi esontweni kanti baningi abantu abazoyilandela ulahleka abantu abaningi ngoba wena ukwazi ukuobject noma ngabe uyabona ukuthi ku wrong. So isonto limlimaza lokho umancane ngoba ubani ongenze ngabona ukuthi ku wrong umoya oyingcwele. So njoba engenze ngabona kufanele ngiobject lento uyakhuza phela. So mina anginalo ilungelo lokukhuza. My hands are tight esontweni. So uthi ke mangisebenza nawe ngifuna usebenze endaweni ekhululekile. Yes. La engizothi mangifuna ukusho into ngiyisho ngikhululeke ingabi khona umuntu ovimbayo. Eish. Yeah ne hey bazalwane bami lapha emakhaya ngithemba ukuthi khona nigainile kakhulu khona ipage elivulekayo khona ipage it's a revival season silokhu sithole njalo izinto ezintsha uNkulunkulu embula so siyambonga kakhulu uNkulunkulu isikhathi nje siphoxayo kodwa ke siyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzosenzela elinye ithuba nani bazalwane if impela ninefisa ukuthi umama niphinde nimbone ngiyacela nje mhlawumbe bayekubuka nabazalwane bakho uhlanganyela nabo ngiyacela ukuthi niphinde organizele aphinde futhi abuye I believe ukuthi kuningi izwe okanye abazalwane abazogaina kuzo lezi ingxoxo esizobanazo nomama
mhlambe singabe sayikhomba kude ukuthi abuye nini kodwa nje mhlambe kube into yaduzane siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu ngenxa yesikhathi sethu nje isona esibhorayo sivele sisiphazamise into yethu igcine kuba ukuthi ke njengoba ngangishilo nakubazalwane lapha emakhaya ukuthi kusisifisweni sami ukuthi mhlambe before the end of this year mhlambe sisinayo indawo yethu kuba ukuthi masuke sihost umuntu noma abusuka kude kungabe ukuthi siphoxwe isikhathi kodwa ukuthi mayifikile uyiqedile yonke into esuke izele singalimithwa isikhathi but ke siyamkhola uNkulunkulu bazalwane la bazobathinta mhlambe nalabo yazi nje bazo indlela esibaningi ngayo kule platform hlezi ngibuza yazi mathiwa wonke umuntu uthi hayi mina ngiyasicommita nje ukuthi nje ngo100 ngakhona ukuthi ngufake indlela esibaningi ngayo ngavuka ngihambe ngiyithenga kusasa lezi zinto lezi siphume ekurenteni but ke siyamkhola uNkulunkulu uzosenzela umusa mhlawumbe amazwi wakho ugcina mhlawumbe nathi sizoku-release mhlawumbe engathini yebo ngiyabonga kakhulu nje ngaleli thuba engilitholile ngibonga uNkulunkulu othembekile ngoba sengihlupheke kakhulu nalomlayezo so ke ngibonge nomoya engcwele okhona phakathi kwethu so ke into engingayisho bazalwane siyazi sonke ukuthi sekuyisikhathi sokubuya kwenkosi yes so isitha siyazi si-aware ukuthi inkosi ifanele ibuye so isitha si-aware senzokwaso naso njengoba esho uNkulunkulu lapha eshilo kuDaniel chapter 2 verse 43 ukuthi uSathane sekuyisikhathi sokuthi wenze okwakhe uyagoqa uphelelwe isikhathi kugcwaliseka uRevelation 12 lapha ekuthiwa wehle emhlabeni enolaka uzwe udukisa izwe lonke umangalela abazalwane abazalwane bamangalelana bodwa manje benziwa uyena uSathane abazalwane libandla liyaduka uyena owenzayo that is why ethi uNkulunkulu fanele sifocus kuyena ayi intweni eziningi devil knows ukuthi even ama programs amaningi esonto awakwenza ukuthi umazi uNkulunkulu yeah awakwenza ukuthi umazi uNkulunkulu umazi ngoba uhlale naye in a quiet place ukhala inyembezi ukuthi ngiyakufuna because uma ufunda lapha kwizenzo chapter 17 indaba kaPaul uPaul uma efika laphana kwibandla lase endaweni yase-Athens ufika laphana bamnika ithuba mayekhuluma uyamemezela uPaul uthi uNkulunkulu esimkhonzayo akahlali emathempelini akhiwe ngezandla uthi akakhonzwa ngezandla ngoba bazalwana uNkulunkulu umoya njengoba ngithi mina yonke into mase sibuyela kwiKingdom balibe spiritual umayisa akakhonzwa ngezandla uthi wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zimfune that is the only purpose usisifuna uNkulunkulu bazalwana simfune day and night uNkulunkulu so ke izizwe idalele lokho uNkulunkulu ukuthi zimfune engabe zingamfumana zimuzwe so ke bazalwane ileyo nto mina into engiyiphethe ukuthi isikhathi lesi sokufuna uNkulunkulu ngoba ukufuna uNkulunkulu kwenza ube sesikhatheni esiright sikaNkulunkulu noma wenza into thina abazalwane siphazanyiswa ukuthi ngiphila ubungcwele hayi yini ubungcwele what is holiness first of all indaba iqala yonakale lapho ukuthi uphila ubungcwele awazi ukuthi yini ubungcwele ukuba we right stand with God ube sesikhathini uku right stand with God uNkulunkulu akakufihleli lutho wazi imfihlo kaNkulunkulu awuwazi ukuthi uphila ubungcwele ungazazi imfihlo kaNkulunkulu so ke uma ke siphila ubungcwele sazi imfihlo kaNkulunkulu sazi isikhathi sakhe ungazumeki ibandla lihambe wena mase kuhamba ibandla uyazumeka
bazalwane ngini-encourage ngoMatthew 25 where 10 virgins intombi ezilishumi 10 virgins u5 wozela walala ngoba ungenamafutha wasala basala so ke bazalwane namanje njengoba kwenziwa nje kwiKingdom kaNkuluNkulu ungasali ikona kuhamba ke lokho wena ungacabanga ukuyovela ukuthi ihlwi irapture ngoba umzalwane uphila impilo engcwele bese uyahamba siyezwa lapho uJesu uma ufunda lapha kuMatthew 22 ekhuluma ngomshado ukuthi babizwe emshadweni khona lo elithi wathi mesebe khona abanye wathi mngani ungene kanjani ungayembethe ingubo yomthimba kungenzeka ukuthi uzongena wena uthi ngikhona ngiphakathi kwebandla kodwa la siyambatha la kule message yeKingdom sizokwembatha ingubo yomthimba noma ngabe uzazi kangakanani ukuthi uphila impilo engcwele umkhonza kangakanani uNkulunkulu sizokwembatha uma sesiya kuNkulunkulu kuphela ngisho ama title kuphela nokuthi umfundisi omkhulu yini bazalwane ngoba sesizothobela omkhulu kunabo bonke khona omkhulu uma uJesu uthi uJesu uma bebuza ukuthi ngenza kanjani ngibe emkhulu embusweni wezulu ulanda umntwana umbeka la uthi oyoba njengalo uyazi babudlamini kunzima kanjani ukurepenta komfundisi because abakwazi ukuba njengomntwana abafundisi abakwazi uba nento ukuthi ngihlonishwa ngiyahlonishwa ngiyalalelwa kunje ukuthi kufika sokurepenta akakwazi ukurepenta kodwa ukuthi uJesu yoba nento embusweni wezulu oba njengomntwana so umntwana uvuma noma yini umntwana so isikhathi ke sokuthi sibe abantwana abazalwane ukuze singene embusweni kaNkuluNkulu ilokho ke bazalwane ngikhuluma imessage yokugoqwa yokuthi kuyahanjwa angikhuluma imessage yokuthi kuyahlalwa kusafanele kwakhiwe imizi kwakhiwe imishado angisho ukuthi akungenziwa akwenziwe bazalwane kodwa uthi uPaul babudlamini lapha uthi uPaul oganile akabe njengongaganini so ke asisho ukuthi akumiwe kungenziwa konke lo kodwa always be ready singakulahlekela isikhathi kaJehova lokho bazalwane ngiyabonga kakhulu inkosi inibusise siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngami mhlawumbe inamba yakho nayo phinde usiphindele 078 363 8339 okay bazalwane siyabonga kakhulu uNkulunkulu yes bese kanye naye umama uBeauty Bantwini all the way from Cape Town yes and don't forget bazalwane mhla ka 25 October sizobe sinenkonzo yes la Joburg we might go to GNF we're not sure of the venue sayibona ivenue lapha GNF Alexander it is very huge so sisa try ukucheck ukuthi ama prizes wakhona mhlawumbe bangathini so sijabulela kakhulu bazalwane bami support yenu ukwenza lo msebenzi kaNkuluNkulu ukuthi ube impumelelo so siyabonga kakhulu bazalwane through your support so konke kuyenzeka so manje siyakubantu for today ngicela ukuthi sibambelana namhlanje sibonane kwi-episode yethu elandelayo uNkulunkulu azanibusise siyabonga kakhulu mama amen thank you so much bazalwane god bless you yo